Sabatha mayibenhle kwabangcwele. Hawu sibonge kumdala weinsuku. Osivusile saphinde sahlangana futhi kuyili Sabatha. Namhlanje kungumhla ka-13 ku-August 2022. Uhlelo sikhumbule kuphakameni nanda 88.4 FM. Hawu balaleli bohlelo siyabonga siphinde sibonge futhi komdala weinsuku. Kulamasonto adlule siyazi ukuthi besingazwakala emoyeni ngeinkinga ke bezikhona. Kushuthi ke omdala weinsuku bengavumanga njengoba sike sithi uma evumile yena sophinde sihlangane. Hayi ke akuvumekanga kulamasonto amabili ebesinawo ukuthi sibe semoyeni. Ngazo ke izathu ke zaba ubuxhakaxhaka lo besibusebenzayo ukuthi mangazange ke kuvume kona kuyisebenza imshini isebenza. Kodwa siyabonga namhlanje ukuthi sibuye sabuya sangena emoyeni sihamba naye umfundisi JS Mhlongo khona kulolu hlelo. Namhlanje sizothi ukubheka Iqhaza labantu besimame ebandleni lamaNazaretha. Kodwa ke singakangeni lapho mfundisi cela ubingelele. Ake ngibingelele ke namhlanje ngosuku lweSabatha. Sibonge uNkulunkulu wasekuphakameni ephinde wasivulela ithuba emveni kokuthi sike sathi ukuvimbeleka sangalaleleka sangezwakala emoyeni. Namhlanje nake kuyiSabatha kumhla ka-13 kungena umkhosi wengudlungudlu esokhuluma ngayo kakhulu. Kodwa ke singafiki ngudlungudlu ngifisa ukuthi ngixolise ukuthi abantu besilisa noma inhlalisuthi ingaboni ukuthi ayinakwanga yona ngoba khona abantu abasemqoka engizocela ukuthi ihlobo zabo uma khona ezilalele zisinike umlando wazo mase sishiya inamba. Umkhulu umfundisi Philip Ngubane, inkosi uNdabezitha uManqamu Mbonambi, inkosi uNdabezitha umvuze Mzimela, Petros Mnqayi umfundisi, umphathi uhlala ekudeni Ntombela, umphathi owayumkhokheli futhi, umphathi uMapaka Ngcobo, umshumayeli uMabuya Khulu owayebuya gadi igubhu, umphathi umkhizo kaSominya phansi kwelakithi esidunjini, umabhalane uPetros Musawenkosi Dlomo, umlomo ocebekhulu ayumgidisi, bese kuba uReverend Ngcobo, bese kuba ubaba uNtethe owayeyinduna yomzwa sekuphakameni, ubaba uMngomezulu. Ngizobeka labo kanamhlanje ukuthi ngiyacela uma kukhona abanomlando wabo ngaphandle bakhona engibaziyo njengoDan Ngcobo ngiyawazi umlando wakhe, no Philip Ngubane umfundisi wenkosi ilanga sina umlando wakhe. Lapha kwaMzimela ngikukhona engizomthola ngelinye ilanga uzofika mhlambe kuyona le enyangeni mhlambe elandelayo ozosixoxela. Bese kuthi ke uNtethe naye ngiyaxolisa kubona bonke laba kodwa sizolithola ithuba lokuthi sikhulume ngabo. Kakhulu namhlanje sizokhuluma ngomlando wamakhosazane namakhosikazi ebuNazaretheni. Siyabonga baba. Hawu amen mfundisi siyabonga. Neba bangaze bathi abantu besilisa noma inhlalisuthi hawu thina sashiwa cha asibanga naqhaza yini. Hayi kube ikhona ukuthi kusuke kwakhona nokungathulakala emoyeni ngalesikhathi sithi siyongena lento siyayilandelanisa kwavele kwangenzeka mabili amasonto la singakwazanga khona ukuthi singene emoyeni. Kodwa ke ngeke saphinde emuva sizoqhubeka ngokohlelo kakhulukazi ngoba namhlanje futhi kungena u14 kuvele kwaqondana nje nayo ke indaba yomama yamakhosikazi ukuthi cha ahlale sesihlala phezukwayo ke sikhumbuze nalabo abalaleli abangazi ukuthi u14 makuthiwa u14 yini njengoba kuumhla ka13 nje kunosuku la kuhlangana khona omama ekuthiwa u14 lingena namhlanje ntambama noma ebusuku. Kusuke kusengena ke wona umhlangano womama obizwa ngo14 ungena namhlanje ebusuku ke namhlanje ke ingakho sokukhulume nangabo ngoba kuqondene nabo. Mfundisi
masiqala sivula uphethe bane eqhulwini eqhulwini bengifuna ukuphatha uLina Mtungwa uLina Mtungwa besifuna ukukhuluma kakhulu nje ngeke sigxile kakhulu kuyena uLina Mtungwa Iqhaza alibambayo okwathi ngelinye ilanga kufanele kukhuphuka umhlangano noma ngena umlando ukuthi kwakwenze njani owake wadonsa umhlangano uyisa entabeni inhlangakazi Iqhaza alibambayo ukudonsa umhlangano uyisa enhlangakazi futhi waye phambili kakhulu ekusebenzeni umsebenzi kaNkuluNkulu ilelo Qhaza alibambayo umntungo ungakadluli kuyena mfundisi kuleyo ndatshana leyo angithi ubaba mkhulu babengazwananga no umfundisi uMlangeni umfundisi uMlangeni bebange indaba yokuthi uthathe usethatha unkosikazi wesibili okwakuyingoduso yomuntu manje ubaba mkhulu useyamsola kumfundisi uMlangeni ngaleso senzo asenzile ukuthi Mlangeni uyenza kanjani lento ekubeni futhi kakhulukazi wena umfundisi kodwa usuyasuka futhi manje uthatha ingoduso yomuntu uthi akwena yini Mlangeni ohlale ufunda isihlabelelo la ukuthi khona ungayibheki nokuyibheka intombi eseyiganele omunye umuntu uMlangeni naye futhi wadonsa isihlabelelo wathi akwena yini wabhala la ukuthi kuzitshwa kubhekiwe awuzibi ngani bangabe bahilizisana lapho kumlangeni uthi ushembe uyamqondisa umlangeni cha kahle Mlangeni umfundisi wathola uwabo yena hayi umlangeni yena hayi naye uyawothi hayibo hey wena wathi kuzitshwa kubhekiwe ziba ke nawe kwathi ke kuzophuma umhlangano ke uMlangeni umfundisi uMlangeni wayebese shaya isiteleka sokuthi cha ngoba ushembe nanga ngwenza kanje ngizomyala kusasa uyaphuma umhlangano angizobabekho kuthiwa ke kwathi makusekuseni sekufanele kuphunywa ke manje kiwe entabeni baba mkhulu usevuna uMlangeni nanti ubhoko kufanele aphuma uMlangeni adonsa umhlangano Mlangeni akekho hawu azabuza ubaba mkhulu umfundisi uphi kudala ukuhlubuka lo uthi bathi ke ababona bathi cha baba simbone egibela ibhasi eliyaverele emntambama izolo hawu ubele wasusana nobaba mkhulu walinda ibhasi esitobhini wagibela wahamba sazi wayiyaphika kade wayishaya isiteleka baba mkhulu wayesebiza ke unkosazane lo ukhuluma ngaye uLina Mtungwa wayesethi guqela mntana amaguqu umntungo wayesembeka isandla ekhanda wasemnikeza ubhoko wayesehola kanjalo umhlangano ebheke inhlangakazi hayi awuqhubeke mfundisi la kumakhosazana abanye abantu engizocela ukuthi sithole umlando wabo kwabasondelene nabo uRoslina Shembe ngizowuthola nominino wakhe sizowuxoxa Esther Zungu bonke laba basemkhomazi nokuyaluza Sibisi waseGroundville umbila ithutha Mncube waseJudiya amakhosazana onke lawa akumela lokuhamba umamashi ngema wala kwelakithi endwedwe ukekane Mhlongo ngizowulanda umlando wakhe khona manje mangena unginakile Mlaba naye kuzokwenzeka suthola umlando wakhe ukuthi owala ngakomkhambathini muya koMaritzburg Trifina Dlamini ke naye futhi wakulomoyo ngale ozankenke Miyeza bese kuba oTiko Ngcobo oJulia Ntethe odadewabo kaNtethe owayinduna yasekuphakameni oEllen Mngomezulu odadewabo Mngomezulu omuna othweshe intombi ezabumela ubuNazaretha kwazoba sekugcineni bese kuba oAnti Madangazela oLina Dludla bonke labantu uma kukhona nomlando ukuphenduka kwabo sizowucela oAnti Mashabangu udade wabo omdala kaMama Shabangu obeganilanga ngina umlando wakhe ukuthi waphenduka kanjani besuke eSwazini hayi abalaleli bazosilekelela ngoba phela uhlelo ulwethu nabalalela kulona olwethu la estudio so ukubambisana lokho ekuthini umsebenzi
shembe uhambe ngendlela kungathi umuntu athi mayilalela athi baphambanisile sengibonga khona mfundisi ukuthi uqale wayindlalela ukuthi cha noma kukhona esikwaziyo kodwa ngiyawucela umlando kodwa nokhona umunye ozokwazi okunye esingakwazi angasithumelela angasi WhatsApp isenambeni kamfundisi isenambeni yami mhlambe soshare ne-email ke ikhona neyami email ethi thabusambuthi@gmail.com ikhona nekamfundisi ethi josephmhlongo61@gmail.com masiqhubeka ke siya kulaba baka 14 ngiyocela onomlando kamkhokheli uAgagi wasemangangeni bese kuba umkhokheli wakajali nabo basinike lo uMazuma Sithole kuzoba lula ukuthola ngoba uMazuma Sithole uyena kuphela owayekhona ewumama wayakhe ngaphakathi kwipalace wenkosi uMazuma Sithole wawuthi umusuka esipholi udlule kuyena kuneplangwane elijombayo lapho ephakathi kwesigodlo senkosi namakhosazana uyena kuphela wakhe lapho engekho eJamangweni engekho kandlala idlindoda engekho kaBhekuzulu akhe lapho bese kuba uLindeni owayelusi inkomo ngifuna abazongitshethwa wakabani isibongo wafika kanjeni ekuphakameni bese kuba kuona u14 futhi ke uMabiyela Ntombela ozala umfundisi uNtombela osethembe ezinhle owayehlala eNtanda umhloli ozala umhloli bakusheshe kuzwakala bakuthiwa umhloli owabhekana nobunzima eze engaboni emehlweni izitha zithi ihlasela inkosi ilanga kwalimala yena uMabiyela ibona bonke abantu labe esikhuluma ngabo abaneziga ekukholweni hayi siyabonga mfundisi cha ake siqhubeke ke siqale singene endabeni kaKekane Mhlongo eintombini uKekane Mhlongo owasemkhomazi babe babili kwabo bebathathu ngensizwa yakubo okuthiwa uyeke uKekane ke uthi eseyintombi udade wabo waphenduka walandela uShembe betholane noShembe emzini waseYibisini kubo kaRoslina Sibisi anti Mayibisi ogcine sewumphathi weintombi iwona muzi afikela kuona waseYibisini ubaba mkhulu uBhombela Stephen Samampondo wafika wangenisa kuona mase engenisa kuona uElizabeth udade wabo kaKekane wesiyaphenduka kwamcasula kodwa uyise kaKekane lokuthi hawu lengane isilandela uShembe kodwa wangabana ndaba ngoba waye nentombi yakhe ayithembile uKekane eyayinayo isizothatha ubuduna beyintombi kodwa isiganile uthi kuKekane uyise wemgade kakhulu thiyena angayi kuShembe ngoba wayeseseledwa kwabo eganile futhi uthi kodwa khona into eyenzeka kuyena uma ebona uShembe ehamba einkalweni zakube emkhomazi uthi wayeyafanene nentombi ephonsiwe insizwa kwakuthi membuka ukuthi akahayiza bambelele ekhanda athi ngiyekeni ngiye kuye uthi akhohlwe ukuthi lento yenzeka kanjani uthi ngelinye ilanga ke wagcina edoja ebusuku ubaba mkhulu eseYibisini uthi kwakuyisehlobo uthi wahamba wafike wangena emakhabeni ombila amakhaba kangabawazi abantu baselokishini mabengazi amakhaba kukhulunywa ngezihlahla zombili ukuze bezwe kahle wangena emakhabeni ombila wacasha khona uthi ufuna ukubona lo muntu ahlale embonela kude ukuthi membuka ukuthi akahayize uthi mase embuka lo muntu uthi wehlele ensikeni insika ke ilesigcobo esiphasa indlu phakathi nendawo uthi uyambona lo muntu odabukisayo ohleli eqojeme emisa amadolo edabukisa lo muntu hawu kanti lo muntu akuyona nensizwe ekhulile mncanyanyana nje lo muntu ongikhalisayo uthi uthe sathi usamile lapho uthi wasiyamemeza lo muntu uthi kodwa wadideka ukuthi umbona ngani ngoba phela yena usemakhabeni lo muntu lapha la kukhanya khona ngokujwayelekile musa endaweni eminyama akwazi ukubona umuntu osekukhanyeni kodwa wena osomnyameni uyakwazi ukumbona uthamemeze bese ethi wekekane uthawu
lo muntu osengibiza ngokekane ungaze laphi uthi wayesethi cha nami ngithi ukekane ngoba umlomo wakho ubheke eceleni uthi wayeseyangena ukuthi mengena uthi wafike wacabanga sengaphakathi uthi ha ungayidayisa labantu abala endlini sebezohamba baxoxela ubaba ukuthi ngibonene noShembe namhlanje uthi ngempela bafike bamxoxela ubaba ukuthi ke lengane kade ikhona ifikile ibisini izobona uShembe uthi sasuka ke isidumo ubaba walwa nami uthi ngalelo langa waqonda enkantolo eyomangalela uShembe ukuthi uShembe uthatha abantu la ngena ke icala enkantolo uthi mayefika enkantolo incwadi ayivulayo wavula incwadi kaMalaki 3 ethi bhekani ngiyawuthuma isithunywa sami siyolungisa indlela phambi kwami inkosi eniyifunayo iyawufika ngokuzuma ethempelini layo nesithunywa sesivumelana enithokoza ngazo bhekani siyeza usho uJehova sebawuthi ivula ubaba omkhulu lencwadi wayesethi konke lokho enikhuluma ngake nithi nina nilandela kona kwakuthunywe yimina isithunywa sesivumelana enithokoza ngazo uthi sengifikileke angiphiki uthi ngakho ngime entabeni ngimemeza angingene emzini womuntu basithi inkantolo la ukanti ungena uthi ngime entabeni ngimemeze ngithi sesifikile isithunywa sesivumelwano uthi bese beyaphuma abantu beza kumina yasithi inkantolo Shembe ulwini licala phuma waphuma wahamba uthi ke kwahlala isikhashana ukekane le ndaba ngangiyixoxela yena impela ukekane ngoba ngihlalile kakhulu naye mangihleli esipholi sasike sihlale nanayo anti mebeyodayisa eBhishi anti baba abantu bokuqala ukudayisa lapha eBhishi njoba sokudayisa amaNazaretha sikhuliswe thina yilona iBhishi lela uthi ke ukekane sase sihlala ke ubaba sekwamangalela uShembe uthi sahlala isikhathi eside uthi kuthenge elinye ilanga ubaba wahamba waya khona eibisini la kwakufikela khona uShembe ngoba munye umuntu owayekhetha inkosi lapha kwakuyena umayibisi intokazi kaGunsu ngithi uGunsu kwakumfowabo wefowethu uGunsu yini kodwa yena ngithi wezalo uKhasana uthi ke wahamba ubaba ophuza khona uthi kwakuJanuary uthi utheme sebubaba wabuya ebudlili impela uthi utheme efika wayesethi mntanami udade wenu Elizabeth uhambile ekuloShembe wenu amthandayo uthi ke namhlanje ngifuna ukukuthuma umamsela imali ngoba uhambe ngaphethe imali uthi ngase ngimangala ubaba usefuna ngiyobona uShembe kade sebuye enkantolo eyomangalela uShembe ukuthi ngiye kuyena usethi ngihambe ngiyobona uShembe uthi waseyikhipha imali wanginika uthi ngagibela ke uthi ngathi mangiphansi kwentaba sengifikile enhlangakazi uthi kwasekuqhamuka umuntu ememeza phezulu Ntombazane yasemkhomazi yakamhlongo emkhomazi inkosi yayifuna uthi ngakhohle ukuthi kusho ukuthi khona omunye umuntu wakamhlongo emkhomazi kusho ukuthi ngizeyithola ihlobo mhlambe kushiwo yena udade wethu wathi efikayo manje intombazane yakamhlongo emkhomazi uthi lo muntu umemeza nje uyahla entabeni uyagijima uthi azazohlangana nami lo muntu uthe besethi inkosi yakufuna phezulu awuyena wakamhlongo wena uthi ngathi yebo ngokamhlongo wayesethi inkosi yakufuna uthi sase sikhuphula lo muntu ngibone kanjani ngoba ngifika nje angitshela ngamuntu ukuthi ngiyeza uthi ngaleso sikhathi luyangishaya uvalo ukuthi ngabe uzofika thini lo muntu uthi ngithe mangifika kuyena wayesethi mntanami ngiyabonga ukuthi uzowafika uthi thina boShembe sihambile salabo kuphuza khona ubaba wakho uthi sifike sangena etshalweni saba yintando yokuthi ubaba wakho athande indaba kaShembe uthi ke namhlanje usungaqala ke manje ukhetha inkosi yasekuphakameni uthi lento obuye izidilanga ngaphakathi kuwena esifubeni uthi sono besingeke sikuthinte ngaleso sikhathi uthi ngoba khona into yami ebengiyifaka kuwena ebikugadile uthi sono besothi masifika kuwena sivinjwe lento ebengiyifaka ngaphakathi kuwena uthi ke kodwa namhlanje isono sesoshaya inyameni usungayikhetha inkosi yasekuphakameni uthi kwathi ngimncenge ngithi ngicela uyihlalise lento ingigade kuze kufike isikhathi sami sokuthi ngife uthi ngase ngiyathula uthi ngempela wathi besho njalo uthi ngezwe ngathi khonto wayo ngemumva uthi yathi qithi lento ngemumva uthi lwaphela loluvalo uthi ngase ngiyaguqa khona abantu ngiyayikhetha inkosi yasekuphakameni amen
uthi ke mase ngiyikhethile uthi ngahamba uthi ngithe ngifika kubaba ngimtshela baba nami ke sengiyinazaretha ngifike ngakhetha inkosi uthi abangesalo ubaba uthi kodwa kwasikhatha nobaba kwabo ukuthi ngakusasa ngavuka ngaqonda la ngangigane khona sokungena inkomo ngafike ngabatshela ukuthi namhlanje uyahlukana lo mshado ngeke ngisashadela la mina sengithola indoda enje yasezulwini sengigana ushembe manje uthi basuka abasemzini la ngangigane khona baqonda ekhaya bafike bayishaya inkomo bayikhipha esibayeni uthi ubaba wama enhla kwesibaya wathi kekana wathi lento yenza kumina wathi namhlanje le inkomo eziphuma la esibayeni ngiyoyifuna ngize ngiyifune ngisho emathanje nakho uthi ke uanti kekane uthi ngaleso sikhathi uthi ngakhala kakhulu uthi ngikhaliswa amazwi kababa uthi ngasuka khona lapho ngathi sengiyahamba ngiye kuphakameni uthi ngahamba ngaye kuphakameni uthi ngafike ngahlala khona isikhathi eside uthi ke mayixoxa le ndaba uthi namhlanje sengimdala kwayisikhathi senyanga ezulu siyexoxa le ndaba uthi ke batabami kade ngikuyasibiza uthi khona indaba engifuna unixoxela yona batabami uthi kade ngisenkosini ngiyocela sengicela ukufa hawu anti ucela ukufa kwenze njani uthi ngiyitshelile inkosi ukuthi ngibonile ekhamba babamkhulu uthi kwaxebuka enhlizweni yami ngaphatheka kabi uthi sokuphinde kwahamba inkosi ilanga ihamba ngishiya ngikhona uthi ngaphatheka kabi angisenawo amandla ukuthi kuhambe wesithathu ngimbuka uthi ngiyacela ukuthi angahambi ngingahambile ngicela ukuhamba kuqala uthi inkosi ifike yanqaba uthi ngase ngiyacabanga ukuthi mhlambe angihambi nje akaguli njalo lo muntu akanalutho mhlambe angihambi nje ingoba kunesiqalekiso sakhe sho ubaba sokuthi inkomo eziphuma esibayeni uyifuna zayifune ngisho emathanje nami uthi bathi abami ke sengiyiqoqile imali ngiyinika umshumayelo ngongoma ngicelani ukuthi siyibuyise siyibale bese niyihambisa niyise kumfana umzukulu omfowethu nifike nisho ukuthi ngizobuyisa inkomo ukhokhela ukuba inkosazane yomNazaretha uthi ke ngizokhipha le inkomo ngibuyisele inkomo ngisazi ukuthi kwakuyimalini kodwa kwaba imali ayihambisayo eyokhokha inkomo ikayise zaphuma esibayeni ngobe sefuna ukufa etha akufeki akagula usefuna ukugoduka lo muntu akanalutho akagula akho lutho lumphela abantu ababenenhlanhla abahlala emhlabeni abahlale baze bafuna ukuhamba bathi uNkulunkulu sesidelile sicela ukuhamba umhlaba usuyasinda soze singene esonweni uthi ke ohamba ke zahanjiswa le inkomo zafike zakhokhwa umfowabo ngithi wayesekhona ngaleso sikhathi uyeke zafike zakhokhwa kuyena wase kuyabuya ke mase kubuya ke wahlala futhi kwadlula iminyaka uthe elele ebusuku kwase kuqhamuka isibonakaliso kwakunesihle emzini wasekuphakameni ngesikhathi sikababamkhulu siqhamuka kanje lesibonakaliso ubona kuleso sihle ubona into eyenzeka kuyena uthi kwakuhlanzwa umuzi wasekuphakameni sesibize ngokuthi sihle maklinwa nje umuzi uthi ke kwasuka ubabamkhulu wambiza uthi wayeseya kuyena uthe mefika emile eduze kwakhe wayesethi mntanami cosha lento ephansi uthi ukekane ngangingaphethe lutho ngangiphethe indishi kuphela engangihambe ngifaka kuyona udoti ngingaliphethe into esasipeti noma eyigeja lokuthi makukhona ongabambeki ngesandla ngikuhlabe ngegeja ngufaka endishini uthi mengithi ngiyabuka lento athi ubaba angiyithathe yindle uthi ngicabange ngizokwenza nje ukuthi bese ngigijima ngiya komunye umakoti ngithi ngiyotsheleka igeja uthi ngathi ngisamile ngisacabanga lokho ngisalandelela igeja uthi ngathi ngiyaphenduka ngafika ubaba omkhulu esethathe ngesandla lento wayoyichitha la kwakuchithwa khona uthi akabange esasibheka waflathelwa zongena endlini uthi wamoto udiniwe uthi washingizelwa zongena endlini uthi sadabuka sonke singasabusisiwe ngenxa yami yokuthi angiyenzanga into athi angiyenze siye sithi uma sila
endabeni kaShembe sithi silalelizwe akalalela ngizwi kuthiwa kuyena goba uthathe lento akayithathi uyahamba ubheka le uyolanda igeja ngoba unyanya lento kanti akazi ukuthi lento kuthiwa ayithathe mhlambi iyona ezomsindisa kukona konke okungamehlela uthi ke lesibona ngathi sengisibonile ubaba mkhulu uthe kumina ke masekwenzeka lento wayesethi mntanami leyondle owangibambisa yona muzwane kusekuphakameni namanje ezandleni zami isekhona unecala ngalokho uthi ke sengiyile enkosini ngayo ubuza ukuthi ngenze njani yayisithi inkosi akukho ukuthethelelwa kungekho igazi ngakho ke wena hamba uyolanda isilwane usibuyise la noma imbuzi noma yini uthi kodwa kuqala embuzini uyilethe la bese kuba iyona ozocela inhlambuluko iyona kuzochithwa igazi layo bese kuthiwa ke kugezwa leyo ndlo wayibambisa ubaba mkhulu ngempela ukekana wahamba wayilanda imbuzi yayiswa ngaphakathi sayiqhuba sayisa ngaphakathi safike sathi ke sizolungisa lolo daba masibuya lapho sabuya walala njengomuntu osehambe emhlabeni ngiyakhumbula esebiza izingane ethozani nichawule ngiyabona wayicanga ukuthi usezokufa esejavalelisi yahamba ngoba akwenza emveni kokuthi anikele lokho wabe sethenga enye imbuzi wayesethi ningosela isibindi nje kuyona uhlele ebuhleni njalo sakwenza konke lokho usephuma kulala la phambi komnyango edokodweni lakhe usethi xhawulani ke bantu abantu saxhawula ngiyambuza ngithi anti usuyahamba nta sengiyahamba shintsha nezwi sengiyahamba manje seyilungiselela umuntu uyahamba yena abanye ke babantu abashiya amakhaya bathi thina sesama Nazareta bayinikela ngenyama nangemphefumulo okwathi inyama mikhathazekile bathi kulungile ngeke siye kubathandazi ngeke siye kodokotela ngoba le nyama yethu sesivumile ukuthi thina siyofa sifele uShembe kwahamba kesikhashana wesiyahamba emhlabeni akaza ngene kudokotela amakholwa ke la abantu ke laba okwathi mefika ubaba mkhulu ngisho kwesibili lokho bathi babona inciko kodwa emva kwakhe babona uNkulunkulu namhlanje abantu esiphila nabo ehlalweni eziphambi kwabo babona uNkulunkulu kodwa ukubona uNkulunkulu kwabo akungoba befuna ukuhlonipha isihlalo ingoba befuna isikhundla esingezansi sikaNkulunkulu ukuze bona baba bese beyibiza ngokuthi bazi ingilosi ezohola abantu ingakho ke sokukhona inqwaba yabathandazi abahambe belutha abantu bethatha imali zabantu ingoba sebethe ohlele esihlalweni uNkulunkulu bona bayisebenzi kaNkulunkulu kodwa ukukholwa kwabo akusho ukuthi babonile uNkulunkulu ingakho ethi uJesu ngelinye ilanga ngizokwenza impumputhe zibone bese ukuthi ababonayo bebe zimpumputhe namhlanje abantu babona uNkulunkulu phambi kwabo mebebuka isihlalo kodwa imkhuba abayenzayo ayifani nemkhuba emihle eyenziwa abantu abathi bebona uShembe efika okuyena wahlangana noNkulunkulu babona inciko kade ngikhuluma nenye insizwa izona into engeke ngiyikhuluma nje ngithi mina hayi lento inokubhuqa phakathi le yokubiza uShembe ngoNkulunkulu nezitha zakhe zibuye zimbize ngoNkulunkulu ngoba seyifuna ukuthi uma kunesimo esithile mhlambe sithi siyangenelela so ntwa ungasiza uNkulunkulu wena uNkulunkulu kanti akakwazini uba ubheka omunye wena noNkulunkulu uyazwa ke manje uShembe seziyamgadla zimgadla ngalo leli igama elithi uNkulunkulu ngoba manje ngeke umsize uNkulunkulu kuthiwa wena ungathi ubabe kwazi usuka ekhaya umuzi wakho ugadoba njengobula uthi wena uzogada yena uthi uzolekele ungayikhulumi leyo uthi umgqame ezinye njalo ezinye njalo zeyinsika uthi umgqame basuka babafana baseThekwini kwakuyisikhathi esimbi kukhona izitha zokuphakama uthi basuka bahlangana beyinsizwa zeTheku bathi namhlanje siyahamba
njalo ntambama siphume emsebenzini sohamba siyogada inkosi uthi babefike bahlale phambi kwendlu emhlophe kunesinandi esilapho phambi kwendlu kaBhombela kababa mkhulu ayehlala kuyona uthi babefike behlale khona uthi kuthenge elinye ilanga uthi bathe bebona weqhamuka ubaba wathi ayabafana uthi bathi baba nihlaleleni la cha sizogada inkosi uthi ubuza isimangaliso ukhomba phezulu uthi lapha ngakukhona izinkanyezi nenyanga niyazi ukuthi khonani ngale bathi hayi baba sazi wayesethi phone ngangigada kanjani mina ngoba mina ngazi into engale kwezinkanyezi nenyanga kodwa sukani la sasuka sahamba angazi ke kulesikhathi samanje ukuthi sithi sesibona uNkulunkulu kodwa sibonakale sithi sama bodyguard kaNkulunkulu ukuthi gadwa kanjani ukuthi kwenzeka kanjani kulabantu esicabanga ukuthi babe ngabona uNkulunkulu babe ngabona uNkulunkulu babe ngababazi babe babazi ukuthi lo uzozivulela indlela ezulwini nansi into eyaziwa abantu bakuqala kakhulu babe ngenandaba nokuthi inyama ebhlungu babe ngenandaba nokuthi bazishosha mengithi babe ngenandaba nokuthi bazishosha sengikhumbula ukuthi kunentokazi yakaGumede ubekwani yasemthandeni sakhuluma phela ngabe simanga ubekwani wayengabone emehlweni avunula qede athi nya meshaya umgidi wayelalela igama angazi ukuthi ulayini ulandela kanjani meyikhabuzela ishaya igcalaba alilandelayo laziya ngakhona mayihlehla ziyemva hlehla emva meziya phambili ayephambili awazi ukuthi wayebona kanjani egida abantu ababenganakile ukuthi ngisimosine ababethi nami ngiyomsinela obongeka ungena amahlono ukuthi angiboni kwakhona osebenzile owayehamba ngamadolo avunula qede kodwa ehambe ngamadolo umbone masekusini ukuthi ufuna ukushaka amadolo akhe phansi bamazi sebenzile abantu abakhona akaze athi angizosina ngoba uNkulunkulu akangisukumisanga ebushosheni wathe isosha enyameni kodwa emphefumuleni wavuka wayintombi ka25 wayehamba ngamadolo aze ofika esigcaweni pheshe ehamba ngamadolo sikhuluma ngamaqhawe la mfundisi siselapho ungakadluleli nakwabanye siyakhumbula isihlabelelo Nkosi sikelela ubaba ezule intabeni isihlabelelo sokuqala leso elinye esingathi iqhawe nale sale ushembe welele emaqadini la umama uLeti Ikhumalo akhipha izingane zakhe wathi ahambe nobaba mkhulu uzothuma zona uLeti Ikhumalo wayekade ehleli la eMatikwe inkonzo la na imishini yamaRoma la bethi bamshumayeza enqaba ngoba kwakufika ushembe kuyena 20 years before afike ngokwenyama efika ngephupho ethi uzungavumi uma sebefika bekushumayeza bethi bafuna ukubhabhadisa kulamabandla eza ngiyeza mina ngizofika ngikubhabhadisa elokesho uLeti ethi cha ukhona ozayo mina uba lo zayo athi hayi ukhona ozayo kwathi ngempela esefikile ubaba mkhulu kadela kaShangazi la ngasemqhawe eyovula umama umakoti wakhona amehlo wayeyimpumputhe evaleka amehlo wezwa kwazwakala udumo lika baba mkhulu mayefika noLeti ufika uyambona lo muntu lo uthi hawu nangu uye lo muntu lo wathi uthi hayi mntana sengifikile wabe sembhabhadisa kuLeti Ikhumalo engene emanzini wabeke emva kwalokho ke esekhipha lezi izingane zakhe ke ezintathu nakusengilibala amagama azo nje ngiwathola kodwa ezayihamba naye ke ezimphelezela ubaba mkhulu ezayicula lesihlabelele sithi Nkosi sikelela ubaba isihlabelelo sokuqala leso ichaze laba nje umuntu wesifazane efika ushembe wakwazi umuntu wesifazane la ukuthi akhiphe izingane zakhe kuphela kwazi athi ayihambe nalomuntu lo zihambe zimbheke endleleni zahamba ke ingane kaLeti Ikhumalo ihamba no shembe la ehamba eshumayela zimsize ezithuma mangabe uyithuma amanzi mangabe uyithumani kuyizona ehamba naye kwaze kwafika isikhathi ke nje ukuthi iphindele ekhaya
kodwa siyamveza naye kosanta laba esibabalayo ngoba yiba osanta laba esibabalayo baningi nathi sibale sibakhumbulayo njengoba sicelile nabalaleli ukuthi basiphe imlando yabanye sibalibalayo ngoba baningi. Lapha nje unumber 3 wami Esther Zungu lapha efolweni mokhono lalelo wasefoleni ngicela angitholele khona useshadile le ntombazana ngisengikholwa ukuthi bonga kabani kodwa wehlala no Esther Zungu wehlala no Auntie Mayibisi igama lakhuma futhi ngicabanga ukuthi usemafutheni umuntu osondele emafutheni acele kumafuthi ukuthi asinike umlando okuphenduka kaAnti Zungu bese kuthi uma ekhona ose Judea olalele sicela umlando okuphenduka kaMbila Ithutha Mncube wase Judea unginakile Mlaba naye futhi sicela umlando wakhe ukuthi unginakile Mlaba uAnti Mlaba weshaya icilongo yena naye futhi wahamba wayokhokha kubo wayeseba umuntu akaShembe uRoslina Shembe uAnti Mayibisi lowo umphathi weintombi owayesina efaka izidlumulo ekhanda yena wenika izidlumulo ihawu lakhe lalini omgobo washintsha wayengeseyena uRoslina Sibisi wayese uRoslina Shembe wathi bese egula wathathwa wayoshonela eMzinkosi ila shonela khona waphuma emgodini la ehlala khona washona seshonela eMzinkosi ke indawo enkulu kakhulu ehlonishwayo washona seshonela khona. Hayi uhlelo sikhumbule kuphakameni uThabo kaSambothi umfundisi JS Mhlongo uStation Nanda 88.4 FM la sihleli khona sithi sikhumbule kuphakameni abalaleli bangakhohlwa sikhona ku Facebook othi sikhumbule kuphakameni siphinde sibe khona futhi ku Facebook Nanda 88.4 FM siphinde futhi sibe khona lapha ku WhatsApp uzosithola la ku WhatsApp WhatsApp wethu uthi 060 4650345 060 4650345 uma kukhona umyalezo ufisa ukudlulisa noma ivoice note ungawufaka khona lapho kule number esengiyishilo ka WhatsApp ethi 060 4650345 nangumandla Zulu sinaye lapha ku Facebook siyambona sibona umunye futhi ukuthi ubani okhona la ku Facebook umzilikazi Sibethe Mloyi noJabu McCall bakhona la ku Facebook sikhumbule kuphakameni ke sibheke futhi nalapha kunanda 88.4 FM ukuthi ubani esinaye ku Facebook indaba zamakhosazane nomama mfundisi ziningi ukuthi nje zike ngakhulunywa kahle ngikhumbula indaba futhi eyisimanga omama beveza ubuqhawe balo kuleli bandla bemela bengaphiki Pastor Bindlovu nangothi la amen sihamba ngenumber plate yosuku lapha ku Exodus 35 verse 1 imini enhle wonke amaNazaretha mawabe munye nengudlungudlu zonke amen Pastor B Bramdu Mhlongo nanginayo uthi amen manqoba silence Mpanza manqoba Kenneth Mpanza olunde emahlabathini ozweleni the king of top fans we are together house yabonga Thabekhulu siphinde sibheke futhi ukuthi sinobani ngithi angiphuthuma ngoba ngiyabona isikhathi sivele sithi singasababalanga bonke abalalela abakhona siphesihle Innocent Mkhwanazi sinaye hayi ngibaqedile la nangu uLindi Makhumalo ukhona Mhleze khona Madondo naye ukhona acela inhlanhla mfana futhi Magwazi naye ukhona la ku Facebook siyabonga sizobuye sizogcina ngawo uWhatsApp wethu mfundisi bengisakhuluma indaba la ubuqhawe bengudlungulu esephikile uPetro lingakakhali iqhude kathathu
akusifake kuyona leyo esephikile uPetro lingakakhali iqhude kathathu amadoda ajomba athi hayi asimazi thina lo asimazi lo yathi ingudlu siyamazi isipindi sabantu besifazane sikade yathi ingudlu siyamazi ngoba noJesu kwathi baba sebebaleke bonke kodwa abantu abasondele eduze wakhe abantu besifazane abayaqala nasethuneni abantu besifazane abantu wakuthiwa imbokodo nje ingoba yaginqitshe ethuneni hayi uShembe waye ezwini la kaMkhwanazi le eMtubatuba useya emzini wenkosi uMtubatuba Khwanazi kwaNomathiya kwagula Ndlunkulu lapha ya kwaNomathiya eyile uShembe eyobathandazela wayifika ke ehamba namadoda ehamba nawo kukhona nomshumayeli uMaphumulo owaye wakamaphumulo futhi nangakwesizwe ayivela kusona uMaphumulo wathi ke mayifika ke uShembe lapha emzini wenkosi asala ngaphandle lamadoda uShembe wabesakhelwa idokodo ngaphandle naye uShembe wasakhelwa idokodo ngaphandle komuzi nalamadoda ayahamba naye akhelwa idokodo kodwa amadokodo abo ayingasondelene kangako kodwa bakhelwa ngaphandle amadokodo ngaphandle komuzi wakaNomathi uShembe wafika ke ezweni la kaMkhwanazi washumayela kakhulu kwaphenduka abantu abaningi kwaze kwaphenduka neNdlunkulu benkosi omunye wabo okaMsweli owagcina sewumkhokheli ebandleni lamaNazaretha kwathi emva kwesikhathi nebandla selikhona amaNazaretha semaningi nje impela sekukhona nomshumayeli selakhekile ibandla wayesehamba kuShembe sephindele emuva ekuphakameni ngoba wayesefike wabimisa uNazaretha kwaNomathiya noma eMtubatuba kwesenkosi uMkhwanazi noma ke babekhona ababemlandela uShembe ngaleso sikhathi abantu sebebaningi kodwa ke ngokujwayelekile kube khona nabangamthandi nakhona ke la kwaMkhwanazi babekhona ababemthanda uShembe kukhona nababengahambisani naye nalenkola ayefike naye babengayibonisisi kahle njoba amaNazaretha ayisontela nangaphansi kwezihlahla kokwenzeke athi ayafika ezihlahleni ayisontela kuze afike seyigawulile ahamba ayofuna esinye ngesabathe ezayo ayofuna esinye isihlahla afike nakhona athi ukusabathela khona eyisuka izitha futhi zobuNazaretha zibothi sebekulesa sihlahla bafike bakugawulele lesihlahla bangaphansi kwaso belwa nje nobuNazaretha njengoba kuShembe akayisebuyele ekuphakameni wasala ke umshumayeli uMaphumulo owayifike naye owayiloke ebuya yena uShembe engekho kodwa eloke ebuya uMaphumulo aye lapha kwaNomathi ethi uzothandaza khona hayi eloke uMaphumulo bathi bayabona awukomkhulu awunanga umshumayeli usefikile kushuthi wayiloke angathi uthi wasala wayiloke ebuyela yena umshumayeli uMaphumulo uShembe engasekho kodwa uMaphumulo eloke ebuyela kanti ubuyela nje kuzohamba kuvela ukuthi useqonyiwe la komkhulu hawu kwathi emva kwesikhashana kwasekuvela elikhulu ihlazo ukuthi sekukhulelwe la umntwana wenkosi sekhona umntwana osekhulelwe la ukhuleliswe umshumayeli uMaphumulo kwabe sekusuka ke amadoda enkosini uMtubatuba afuka abuza kubo abuza ukuthi ngabe kona kukholwa yini lokho okwenziwa yilo mfundisi besho uShembe icala lomshumayeli elenziwa umshumayeli manje seligijeza uShembe nani kuShembe sekuthiwa uyabona ke lo Shembe lo sayibona thina le ndaba yakhe ukufika la ukuthi inomkhuba phakathi yathula inkosi uMtubantuba eyangaphendula amadoda ekhuluma labazi bahamba ingashongo lutho ithulele nje ilalele lokho kwakukhulunywa amadoda ake abese esethatha isinqumo sokuthi cha azohamba wona ayomangala enkantolo amangale afaka icala emaphoyiseni ukuthi no afaka icala uShembe manje nalenkolo le yakhe yalaMnazaretha ayiphele lento ezizweni izomosha isizwe
hayi ngempela ke kwathi uma semangeleke amadoda emangalela amaNazaretha sekufanele kufika amaphoyisa ke manje azovala lento asuse namaNazaretha ngoba babegenca ihlahla bona amaNazaretha abuyaye kwesinye ihlahla ngalelo langa amaNazaretha ayisethola indawo ayisesontela kuyona kushuthi eclean yayiphezulu nje lapha emtubatuba base becleana becenta ke begawula nezihlahla belungisa kahle indawo ababezosontela kuyona entsha sebeyitholile ethe ukuthi iqekelele ngoba manje baloku behlushwa abantu hawu athe sasebenza kanjalo amaNazaretha ebhizi cleaner lapha ecenta egawula nezihlahla ifake nemNazaretha yawo emhlophe abona lapha enza asezwile ukuthi amangalele kuqhamuka amaveni amaphoyisa awu hey nanka amaphoyisa abona futhi yabona mani lapha phezulu niyaboca ayikho phela enye indawo amaphoyisa ezekona ezengqola kuthini athi amadoda hey niyabona ke sekushile manje sikhulele iNazaretha seyifihla abasho mama bathi phinde mabeze kuthina kulungile athi amadoda hey kumlani iNazaretha nizoboshwa wanqaba amakhosikazi athi ngeke siyikhumule ayikhumula amadoda ayishutheke emafokozini la ayifihla iNazaretha Petro ayifihla amadoda iNazaretha hayo mama banqaba bona bathi akho iNazaretha bayikhumule zeza amaphoyisa azafika athi mayifika amaphoyisa la phezulu hawu sithe siqhamuka lapha benibaningi nifake ingubo emhlophe naze niba bancane kangaka bashone pha abanye hayi kwathiwa no hayi yibo bona la biphi iNazaretha sebeyabona phela amaphoyisa manje ukuthi kwase kuba abantu besifazane bodwa bafaka iNazaretha iphi yini hayi aphika amadoda athi wona hayi awona amaNazaretha silandela ushembe thina asilandeli ushembe thina hayi bu amakhosikazi wona kwathiwa nina nabakashembe avuma amakhosikazi athi thina sabakashembe silandela ushembe thina hayi ke kwase kuyacingwa la kucingwa leMnazaretha yatholakala ishuthe kwemafokozini yabe siyathathwa leMnazaretha yaqoqelwa ndawonye yonke yaqoqelwa ndawonye yayingqumbi kwase kuthathwa utshani lobo ekade busikwa la obabumile base bebekwa phezulu leMnazaretha kwase kuyalayithwa bashisa impepho yasezulwini ulayithwa kushiswa iMnazaretha ke manje kwathi mayithi yashiswa leMnazaretha lutho kwasho utshani baphela kodwa iMnazaretha yangasha isimanga ke lesi hayi kwabe sekusuka enye insizwa yakamkhwanazi ngesibongo yathi cha ngeke yahamba yolanda uparafini yase yabuya leMnazaretha kwabeka utshani kwathatha uparafini wabhunyelwa ngaphezulu yamanzi ite iMnazaretha yase yalayithwa ke iMnazaretha kwaba yimayisha ke leMnazaretha kodwa isimanga esenzeka kule Mnazaretha sikade intuthu yakhona intuthu ngoba kwakunomoya makushiwo ngalelo langa kodwa intuthu yale Mnazaretha yasuka yaqonda ngqo phezulu yangaphephuka yavele yawulayini yayintambende ebheke phezulu yashona nje phezulu intuthu yashona yasha yaze yaphela iMnazaretha nentuthu lokhu ibheke phezulu yangaya eceleni yangaphephuka yangaya ndawo yathi mayiqeda ke iMnazaretha lapho asethathwa wonke amakhosikazi avalelwe evenini ayiswe ejele kwahlabisa la afika aboshwa khona athi mayisevalelwe kamakhosikazi kwahlabisa abamaningi kakhulu kwaze kwaphela indawo kwabathi no maningi lamakhosikazi abesethathwa amanye adluliswa ayiswa kwaNongoma phela amajele kwakuyitokisi nje wakhumbula nomtshephe kuseyithini nje lapha zazingekho igebengu engaka engekho indawo yokuvalela igebengu eziningi kwase kubona ukuthi no bahlabisa indawo ayikho adlula amakhosikazi amanye adluliselwa kwaNongoma yanzeka yonke nje lento ushemba yakho ushemba usekuphakameni kwathi angeza ushemba ukuthi cha amakhosikazi nakho sekwenzeka into nje aseboshiwe wabe sebamba isitimela ushembe wanikela khona kwamkhwanazi emzini wenkosi kwaNomathi kwathi uma efika ushembe wadlula komunye umuzi wacela ukuba bamuphe umfume wamafutha
bamnika lamafutha wathathwa wathawula ibanga elide uShembe eyoqala eyapi manje njengoba esefikile le kwesakamkwana uya kwahlabisa ke manje la kuboshwe khona abantwana bakhe uboshwe khona amakhosikazi lawa usayowabheka bathi ke mawusuka emtubatuba uyakahlabisa uhamba ibanga elingango 90 kilometers ibanga njengokusuka la nje mhlawumbe iHawick kusondele aweni muhamba ngemoto ibanga bathi wahamba ngenyawo uthwele lamafutha la ayiwacelile ewaphethe ngegalani lama efaka amafutha la phakathi wahamba uShembe waze wayofika epolice station mayifika lapha ya ufica iphoyisa lomuntu wafika walibingelela awu sawubona umuntu kaNkuluNkulu nephoyisa livume bese thi uShembe cha mina nginguShembe ngizobheka lamakhosikazi avalelwe la yathi iphoyisa malizwa lokuthi wena uShembe umuntu kaNkuluNkulu nguwe kanti lo njengoba basikhuluma nje nawe la manje abelungu bahlangene ngale babamba imeeting bakhuluma yona le ndaba yakho bathi la bezokubamba khona bazokuvalela ngoba uhamba uzenza uJesu uthi abantu mabelunywa izinyoka ngeke bafe wena uphilisa abantu umunye umuntu oyenza leyo nto kwakuJesu kuphela manje wena umkhohlisi ngikhuluma nje nawe kumanje kusasa lamakhosikazi avalelwe la bathe bazowathatha bawayise lapha ehlathini nezinyoka bathe uma kuwe kwakhona inkosikazi efayo la wonke icala lawo lothola uwe izobekwa kuwe ngoba wena uthi abantu noma bangalunywa izinyoka ngeke bafe ngakho ke ngicela umuntu kaNkuluNkulu ungasho ukuthi wena kuShembe kungcenye uthi ungomunye nje noma umfundisi uthunywa uShembe ukuthi uzobheka lamakhosikazi ngoba uma wathi wena uShembe bazokuthatha bakuvalele labelungu waphendula ke lapho ke ubaba omkhulu wathi hamba ubatshela abelungu ukuthi uShembe usefikile uthi ucela ukubona abantwana bakhe la akahambi nommeli hayi hamba noNkulunkulu umelwe ezulwini inceke kaNkulunkulu ihamba noNkulunkulu imelwe ezulwini ayizange imele ithi bose ngibelezeleni bameli ivayi bameli bangithi babe khona uShepstein mhlawumbe lesikhathi kodwa abancenganga wathi mina ngiphethwe ezulwini wayengamfaka ngisho emotweni uShepstein athi asahambe ya kodwa cha wayigibelela isitimela yena wathi mina ngizoyihambela ngoba uthunyiwe lo nkulunkulu amthumile uyamthemba uthi njengoba ngapha noma iphoyisa selimncenga lithi nje umuntu kaNkulunkulu muke wathi wena uShembe ulindiwe kuhlangenwe ngawe kumanje uthi hamba utshela belungu ukuthi uShembe usefikile uthi ucela ukuzobona abantwana bakhe hayi nangempela ke lahamba iphoyisa lafela ngqongqoze endlini la kwakuhlangene khona abelungu kwathi bangalingenisa la selibatshela njengokusho ke kaShembe bathi abelungu iphoyisa alimlande lahamba ke labuya naye kwathi uma engena eminyango behlela abelungu wabese donsa umoya kakhulu wabafutha ngaye yabo nje wathi mabadonsa wayesebafutha ngawe endlini wabaphephethe basukuma bama ngenyawo abelungu babehlele ehlaleni kwathi lo munye owayenenkani kakhulu noma wayinelaka kakhulu ethi uShembe uye lo ayithatha isinqumo ethi uShembe uma kwafa unkosikazi la asovele sithathe wonke nje ukuthi unkosikazi nonkosikazi ofile uyobubula uyena uShembe awula la bese selisukuma leli iphoyisa la bese limnikeza isihlalo lathi akahlale kuso wanqaba uShembe wathi yena akahleli wathi angihleli la ngizobona abantu abami bese ngiyadlula ngoba ngisajahena kanongoma nakhona ngifuna ukuyobona abantu abami ngisizini ngibona abantu abami la bese ngiyahamba baphuma belungu base bemvulela la kwakuvalelwe khona lamakhosikazi wathi uma engena ke wabe esehlabelela wathi thethiwe icala ihlabelelo samananza number 7 ihlabelelo number 7 wathi sethethiwe icala emhlabeni wonke wabe sehlala phansi
washa wasethi amakhosikazi washawula yini wabe sewagcoba wonke ngalamafutha ewaphethe wagcobe emlenzeni la enyaweni kusuka la emaqakaleni nje wagcoba enyaweni kwathi uma eqeda lapho wathatha amafutha akhe waseyabonga waphuma wahamba wabheka kaNongoma ubheke kulamanye amakhosikazi manje uhamba ngenyawo kwathi ke ngakusasa njengoba ayishila amaphoyisa ukuthi cha azothatha amakhosikazi ayowafaka ehlathini lapha okuthiwa wayogawula khona ihlathi kudlalwa ngawo nje ingekho into engagawula ayoqhathwa nje nezinyoka leli hlathi kuthiwa lagcwele amahobosha lelaziwa nje ukuthi amahobosha agcwele lapha athathwa lamakhosikazi asefakwa lapha kuthiwa wagenca ihlahla hayi ke ngokuthi ke izinto ke zokusebenza ke zayinganele ocelemba la amakhosikazi emaningi amanye kwakuthiwa wasiphula idindi kwakuthi uma isibamba inkosikazi isidindi izwe ngehobosha selihlele engalweni ivele lithathe incodule ihobosha lithathe ilitshinge lapha libaleke enye izwe selinamathele esithweni ivele liduncule ilitshinge le asebenze lunywa izinyoka kanjalo amakhosikazi kodwa wazange akuzange kuba khona nayinye efayo lapho awabanga nalutho kwaze kwashaya isikhathi sokuthi abuyiselwe itokisini khona namaphoyisa ayigadile ayibuka lesimanga lesi hawu nayi inkosikazi lunywa inyoka ithathi inyoka ijikjele lapha emva ukuthi ke uShembe sewahambeleke amakhosikazi lawa ayiboshwe kaHlabisa nakwaNongoma kwaba imake esebuyela ke manje kwanomathi emzini wenkosi wafika enkosini umtubatuba nababekhona wathi ayichaza indaba wathi mina uMaphumula ngizange ngimthuma ukuba azokwenza lokhu kungcola mina ngithunywa uNkulunkulu ukuze nibone ukuthi mina ngithunyiwe madoda hambane niyogawula le yamqokole emithathu kwakunezihlahla ke zemqokolo imqokolo ke nje izihlahla zaseyikhulile ngizolinganisa ngabangazi umqokolo ngithi nje ngezihlahla ezigcwele la ogumtree kuthi wathi nje hambani niyogawula labo ogumtree abathathu bese nibuya nabo wasethi abambeke bawugawula imqokolo le emithathu babuye naye usefuna ukuveza kuShembe ukuthi yena ubani yafika yagawula imqokolo yasiyathwala babuya nazo ke lezi zihlahla zemqokolo kwase kuyambiwa la kwanomathi wasethi uShembe ifakwe la itshalwe lemqokolo hayi nangempela yatshalwa imqokolo wabe sethi uShembe uma lemqokolo ingamili kuyobe kuyavela ukuthi mina ngithunyanga uNkulunkulu kodwa uma kuyamila lemqokolo anobona ukuthi mina ngithunywa uNkulunkulu akukwazi ke mfundisi ukuthi isihlahla sesisikhulu usukela uGumtree nje lo ugawula ungawukhiphi nanempande ugawula uthatha isigxobo sawo ufike usitshala ufike usigxumeke phansi bese siyamila yenze kanjalo ke imqokolo namhlanje lemqokolo ikhona lapha yakwamkhwanazi emtubatuba isabonakala iwufakazi baleyo ndaba leyo eyenziwe uShembe ethi yena ufuna ukuveza ukuthi yena uthunyiwe uNkulunkulu ngiyakulele lakho umfundisi ukuthi wafika wathi uShembe uthunyiwe yena uyinceku kaNkulunkulu wakwenza futhi ubufakazi bokuveza lokho ukuthi yena uthunyiwe amakhosikazi anqaba ukukhumula iMnazaretha ayingabonanga uNkulunkulu ayibona inceko kodwa ayimele inceko angavuma ukuyidayisa ukuba ayibona uNkulunkulu angathi ayizokwenza njani angazi namuthi ayizokwenza njengoba ngisho ukuthi abanamehlo bazi impumputhe namhlanje thina esinamehlo sibona uNkulunkulu siya emhlanganweni siphethe ama discipline na yonke into yokuqeda izinhlungu kodwa sihlala noNkulunkulu sithi sihleli noNkulunkulu kuthi kuhlatshelela kuthiwa ngibonga uNjehova obelungile sithi uzoqeda nini sihambe siyodayisa laba wayingakhishwa imali ngeSabatha abantu ababona inceko kwaphela abantu ababona inceko babe ngayikhiphi imali ngeSabatha abantu ababona inceko babe hamba ngolesihlanu bebe eSabatheni ngoba bengafuni ukujuluka ngeSabatha abantu ababona inceko babethi mebengene kuphakameni ikhwama zabo
zayisala emqokolweni necathulo na yonke into angena umuntu esephethe isicephu nesihlabelele etsheni elimhlophe abantu ababona incegu lapho abantu ababona incegu bathi mebegula bathi usitshelile ngoNkulunkulu abantu ababona incegu ibona laba okwathi lapha eBhekuzitha kaMakhutha isingenile impi yeyinsizwa ezazaliwe intombi kwakuyintombi njalo ezabona incegu sikhuluma ngamandla abantu besifazane okwathi seyingenile insizwa namamishina nabantu baseyimishini amakholwa ehlasele uShembe ngoba ethi uthatha abantu bawo insizwa lezi zangaphandle okuthiwa wathi mefika eBhekuzitha kuthiwa kwahayiza intombi zahayiza yonke indawo yalapha kaMakhutha kuthiwa zahayiza intombi zathi ngiyekeni ngiye kuye siyekeni siye kuye kuthiwa zaphuma zayidlisiwe zaqonda ngqo zadini insizwa zahloma ihlangu zahloma imkhonto zaqonda khona lo muntu uphethe into engaphezulu kweyethu ngoba babe bophele odokolosho bethunyiwe belanda intombi kuthiwa zathi meyifika le insizwa kuthiwa zathi kuBhengu Bhengu khipha lo muntu ongene la ekhaya kodwa wathi uBhengu haya ngimkhiphe athi hayi mkhiphe siyakushaya manje kuthiwa uBhengu angathi wasithatha isibindi uBhengu kuthiwa uBhengu hayi mina ngimbonile lo muntu ngiyikansela uNkulunkulu ungibize ngihleli kude wathoza la wena mfana ngolesithathu ngizobe ngiyikwakho yilapho ke bese fika khona sokuphuma intombi emgonqweni zidlisiwe yasisuka indaba misuka indaba angazi noma amadoda ayekhona yini ngoba umuntu uyabala yinyimpi ubaba omkhulu ayibambe namadoda engikhumbulayo ile ayibamba nomfundisi unene la kwasala khona uBhoko kodwa zonke ezinye izimpi zabanjwa amakhosazana kuthiwa zadonsa imigoqo esibayeni kaBhengu kuthiwa yadudulana yaphuma eyamakholwa neyinsizwa ezayidlisa intombi yabaleka ithemisi ibalekile kuthi ubaba omkhulu adeke ngihambe ngiyobona izingane zami angithi sifukela ngene icala kumele ingene icala kwase kuthiwa nina nihlasela umuzi kaBhengu noShembe anikwazi ukuthi nihlasela umuzi womuntu bashawe amakhosazane yayingekho indoda yayikhona kusho ukuthi kwakuBhengu omnikazi womuzi noBhombela kuphela amakhosazane lawa ayibambile abambeni ya ashaya insizwa kuthiwa uvule ophalane beyingozi emakhaya kuthi uShembe mase efika enkantolo kuthiwa ya Shembe manje ushaya abantu wena cha ngoba uShembe kuve kwenzeke into senza into thina bese kuthiwa uyena mase kuyicala kuthiwa yena hawu kuthiwa lathethwa icala baphumelela uBhengu nobaba omkhulu bebephumelela ke ubaba omkhulu sebuyela khona ubuyela la kaBhengu ubuyela enkantolo hawu uzokwenzani cha ngizobona abantu abami kuthiwa mefika khona kuthiwa ke laba abakhokhi fine yoponda ababili kuthiwa ubaba omkhulu labantu abanayo le fine kuthiwa waqoqa yakhe imali wabafake abatakadelwa nabo uthando lasezulwini uyena obafinelayo wabafinela yena uthe mesebephuma wathi hawu balambile abantu abami wahamba othenga izinkwa wabenzela umbhubhudlo badla abanye balabo bantu bakhetha inkosi khona lapho phenduka bamana bathi nangu umuntu ovele ezulwini mfundisi indaba zale nceke esikhuluma ngayo ziyamangaza ziningi kodwa besithe sibheka iqhaza labantu besifazane kuyadabukisa namhlanje uma ubona abantu besifazane benza izinto ezibheke eceleni kuleli bandla ngoba ibona abayithemba ibona abawumgogo ibona abenza izinto eziningi ibona abaqondisayo uma thina sesigwegwini uma kwagwegwa uyazi lento omubi vele itarget yakhe ibona ifana nohulumeni owamabhunu waqala ngamadoda ngoba kulula amadoda wakha amatshe amabhiya hole la
ukuthi hayi laba ngizobafaka utshwala ngiqedile ngabo manje ngabafaka utshwala wabakhela ama beer hall wenza wabakhela amabhola wenza zonke lezi zinto nje ezobenza ukuthi nje bakhohlwe into eziningi balibale nje ukudansa ema beer hall lapha ya benze zonke izinto engase uyakhumbula indaba semkhumbane omama beze bethatha induku befaka induku befaka amabhlue beushaya amadoda eselibele utshwala babeqondisa sekonakele bebothi siyafi isizwe namhlanje abelungu baqedile ngamadoda base befaka abantu besifazane ke base babakhele ubaba utshwala lobu obusemabhodleleni ke manje sekuyimbalabala babeka imbala emihle efana nalezinto abayifaka einzisheni wathi mayebona utshwala wacabanga inzipho zakhe nomlomo wakhe bafaka ushukela babamnandi base bebaheha ngaso base bazika ukuthi yabona ke uma sike safaka labo utshwaleni siphelile isisekelo somuntu omnyama ngomuntu omnyama siqedile nenyanya ngomuntu omnyama okuyinto esesenkingeni ke kuyona ngoba ngempela umuntu omnyama uphelile uqedwe utshwala siqedwe nje ngutshwala isizwe simnyama la ebandleni ke njengoba sikhuluma singabagqugquzela abantu besimama ukuthi abasukume angonakali bekhona makuthiwa ingudlungudlu ibona angathi uma thina sesingena emahlathini ibona kuba ngabasikhumbuz bathi hayibo akushonga ukuthi nako kwashiwa leli igama elithi ujame engweni bajamela ingwe manje bazoyijamela nini mesebenje masebenje bazoyijamela nini ingwe ngoba yebo inkosi ithi leli bandla ngiyolibuza kunina nhlayisuthi kodwa abantu abayisekelo yonke impi eyaqinisa izinto yaliwa besifazane usho njalo nje kuthiwa lasho njalo ilanga likho ubobuka nje ngoba ngisho amakhosazana kuqala nje qala ngamakhosazana uwathatha wabeka wodwa lapha eceleni bengakafika eganeni banendawo yabo bodwa labantu kuchaza ukuthi iqhaza labo kuleli ibandla liqala nje bebancane bahlukile isabelo sabo sifana nesicoco sakhe ekhanda ngoba uthatha ijamangweni wayiphonsa ngale abafelokazi kwase kuthi amakhosazana wababeka kwipalace yakhe ngoba isipholi singaphakathi kwipalace yenkosi bayisicoco ahloba ngase ekhanda thina singaba amadavadi singaba yikhono kodwa amakhosazane abantu besimame bayisicoco sakhe ingakho uma umlungu engasafuni ukudedela indawo yasentanda ebese bonto obana abanezwi abalalelo uNkulunkulu uthuma amakhosazana kuthiwa ilanga lathi noma ngona kodwa nize ningaboni laba ngoba insimu kaJehova le ilayitshala khona uBnazaretha uBnazaretha abutshwala kubona uma kuke konakala umuntu wesifazane bufile uBnazaretha ngoba ibona abazali amaNazaretha uyena kufanele akhulise iNazaretha uma engalikhulisanga ngendlela ubulala uBnazaretha bonke wayikhuluma lento khona laba bezempilo bathi umuntu wesifazane uma edlutshwala ekhulelwe iya affecteka ingane uthi pho lesizwe sishe sakheka esihlalendle esingagezi esidla esicilotini singaguli esingenamakhaza esingenalanga uthi asenziwe ukuthi eyiswini sifica utshwala kuyenzeka lokho mfundisi ingakho umuntu osifazane mayikhulelwe yalwa kabi nje ukuthi noma ephuza angabuphuza utshwala manje njengoba bambe dansa nezisu uzokhipha inhloboni yomuntu ngoba kuthiwa ingane ifundise sesiswini ifunda isesesiswini nje ngoba ngisho akuthiwa into eniyikhulumayo iyayizwe esiswini ngenye indlela khona indaba ekhona la ikhuluma khona ngonkosikazi oyefika late njalo esontweni mefika late njalo esontweni lonkosikazi uthi umfundisi ngelinye ilanga ngempela yini edala ufike late njalo esontweni nazambuza uthi la nkosikazi njalo mase ngiphuma endlini ngiye ngithi mase ngingasemnyango kuvele kudili kulwembu phambi komnyango
lungiboza ubuso mase ngilisula manje lolwembu kufuna ngiqale phansi ngiyomanzisa ithawula ngisule kahle ubuso ngiyithuntuthe manje ngosuke ligcwele ngishe ingutshene ngigqokile uthi umfundisi manje kuzokwenziwa njani uthi lo mama ngazi uthi kodwa kusho ukuthi ngizohlala ngifika late ngoba njalo lolwembu likhona usethi umfundisi kambe ulwembu ludalwa yini sokufunakala ke manje kutholakale ukuthi ulwembu kuze lube khona yini le ekhiqiza ulwembu mengikhuluma ngolwembu ngikhuluma ngesilwane ngikhuluma ngenethi le usethi ke lo mama ulwembu lolungu oluyelungene kumina kunesicabacabo isicabucabu lesi esibloke usho ke ilokhuza ke ulwembu uqobona lisilwane isona esikhipha lokho okumngcolisayo yena usathi ke lo mfundisi kunganjani pho kubula isicabucabu kuze bungaphinde bube khona ulwembu uthi lo mama cishe ukuthi kufanele kube njalo namanje na ke lesizwe esikhulayo ake sikhulume nabantu besimama lesizwe esikhulayo okuthiwa amaphara esinamandla ngisho noma silambile esikwazi ukuqukula ikitchen scheme siyithwale zonke siyimbangela ngokwami yokuthi lapha sithola yonke upoison wotshwala siphume singasagodoli singasezwa langa singasezwa kusindwa singasaguli ngoba laba abantu balala emakhazeni abaguli boniwa ilento edliwayo ngakho ke bongakuhle ngalenyanga yabesifazane abantu besifazane abathatha indawo yabo izwe liyoba yizwe ngoba bona bethatha indawo yabo kunjalo mfundisi ngiphinde mina ke ngiyaziwa ngoba ngihlele ngikhuluma nezempilo nala emsakazweni ngomsomluko abanye bake balalele makwama health tip Mondays sikhuluma ngezempilo mama sihlale siyala ukuthi ibona abaphethe imizi njoba ephethe ikhishi lapha ekhishini uyena ufaka ukuphila uyena ufaka ukufa Seke ngibona izinto ezidliswa amadoda uthi wenza ukuyithanda indoda yena ngendlela asukenza ngayo uyabona nje emhlanganweni amadoda enzelwa ama pizza enzelwa zonke icofi lezi anikezwa ama drink indoda nje uma bonala unkosikazi eyiphathela isigubhu samanzi ngabona athi uyehlisa indoda yakhe kufanele ayiphathele i-energy drink mayikade gida noma yini uyayibulala indoda yakho uyixisha lamaphizi ocheese obani uyayibulala indoda yakho kusasa kukhala wena futhi manje la uthi ubaba uyagula uphethe ukuthi ubaba kwasha kwacima umuzi awusasebenzi kwanje ubulawo wena la kitchen ngalezi zinto omgcisha zona upoison omkhulu usekitchen ugcwele nama fridge la njobe evuka nje umenzela amabhega uyakunika nje phela imali uhlale edla iziteki uyamfrayela isisu singaka kubaba awusaboni nangesisu ukuthi no something wrong akekho fit ufat kufanele indoda ibe fit ingabi fat umgcisha yonke into le emonayo emkhipha kwi shape uthi uyamthanda wena ngani awazi sengidlulela lapho ukuthi khona izinto ezenziwa abantu ngothando baningi abantu yazi kufike izingane lathi hey uma uyagula asazi udla amaphilisi eBP ushukela yini kodwa ayikho into esingamenzeli yona ngithi mina ubulawa wena uma wakho lezi zinto omenzela zona ngithi mina yazi angigxeki kodwa ungazi uyabona nje ukuthi uma wakho ayikho into angayidli angithi efridgini kunenyama njengoba sikhuluma kunama sausage kunama braai pack kunopholoni kunama yogurt kuno drink ngithi mina yabona yonke lento engiyibalayo
ilento embulalayo akukho nokugodwa organic kuzona uyazi khona ugcwele ama chemicals zonke lezi khona into abangayazi abantu ukuthi i-diabetes ushukela ubangwa inyama acidic uzothi umunye hayi enkukhu inyama ine acid ibanga ushukela sengomama manje ukuthi kufanele uyazi into oyidlisa umuntu ohlena ngoba uyakhala manje uthi uyagula sithi siyakuchazela ukuthi uguliswa wena ngakhumbula indaba angiyeke ngoba abantu bazo interpreta wrong kodwa enkosikazi eyafika yabika enyanga yezulu ukuthi bahlushwa omamtsotsi ekhaya isilwane ethi inyanga yezulu wena ufaka isilwane endodeni kwakukona ungazi njalo lokho kodwa yayisuke lapha endabeni yenyama yenkukhu angisho ukuthi inkukhu ayidliwe hayi angichaze le ndawo wasengize ngayiqala so unkosikazi la wayibamba inkukhu wayifuyile inkukhu zeningi abamba inkukhu egcekeni bahlabe badle ekhaya isithi inyanga yezulu uthi ke unkosikazi cha baba akumina isilwane esingena kubaba uthi inyanga yezulu wena ufaka isilwane endodeni hawu kuxakwe manje abantu uthi ke lalela uyabona makufika omamtsotsi ekhaya bafike bahlale nezinkukhu wena masu uyabamba lapho uthi ubamba inkukhu kanti usubamba umamtsotsi ufika uhlaba ufaka endlini nidle nudle umamtsotsi ungakho kunini egazini nini nidle umamtsotsi wena angithi omamtsotsi kuthiwa bafike bahlale nezinkukhu la bese belala nezinkukhu ingakho phela ethi ushema inkukhu boyivalela 7 days uma soyibulala futhi thandazela amanzi uyibusise ngoba inomphefumulo eke ngithi uyabona lento soyikhuluma manje isingikhumbuza lento abanye abantu bethu ungayiphendula into kodwa ngifuna ukuyiphendula isingikhumbuza lento namaboni ngayingabaza lena ngoba abanye bazosuke bayihumushe wrong bazothi kusasa wathi usambuthi inkukhu ayidliwa ngoba inomamtsotsi sebeshinto engazange ngisho khona into ekhulunywe engizwa ngathi ngikhulume ngobani ethi ngakhuluma ngabe ngikhuluma ngokubulawa kwamakati nami ifikile lo myalezo eke ngiyilungise eBhayibhelini kunesikhathi la uJesu khona ethatha amadimoni wafaka engulubeni ebese ejikjela olwandle ukuthi abantu abazi ukuthi ushembe uqhamuka phubani ngesikhathi kubulawa amakati kwangese wona amakati yebo ayesenabantu abangene kuwona abangafikile ezulwini lemoya intuntayo bathi wena usubulala amakati manje bafika kuyena usubulala amakati manje lamakati owabulalayo thina wasinqabe ethi singene kubantu bakho bebe izangoma babe namandiki babe namandawo manje sesifika thina singene emakatini sihlale kuona ukuze sikwazi ukudla manje usubulala amakati sohlala uthi kubaba fakani mNazaretha manje ngoba lamakati akusewona amakati asengenwa abantu ababuya kabheka abazayo abangafikile ezulwini manje ikupho konayo uma uJesu wathatha amadimoni wafaka engulubeni ingakho ngithi abantu masikhuluma aboyilalela kahle indaba bangayilaleli ngescience ngoba thina sikhuluma iscience sikhuluma thina ukuphupha kwethu kokuphuphela la asikhuluma indaba yokufundiswa manje umuntu angayitoliki ngokufundiswa ngoba mayitoleka ngokufunda indaba kaShembe ayibafuna ochwepheshe ingakho ochwepheshe abaningi ithathe nje njengoba injalo ingakho ochwepheshe abaningi ufuna kuyihumusha yabona msihumusha ochwepheshe abaningi bahlubukile ochwepheshe abaningi benza izinto ezingenziwa la ekhaya ochwepheshe abaningi bayagunda emakhanda bakhuluma kahle kodwa bakhuluma iscience kodwa ibona laba bangasilekeleli ukuthi uShembe umetha angagundwa ngoba ubona umuntu athi meya la yakhona ayishaye kahle intshebe uyilungisile ingoba ufuna ubuchwepheshe useyichwephesha yena yintsha indaba ayikhulumayo kodwa inkinga uyikhuluma yenza iscience mfundisi izolade ngikhuluma ngomfungo ngodokotela ngithi udokotela ufika kutshele athi wena njengoba ugula nje fayeke kugwayi uguliswa kwa usho yena uyawubhema uyawazi ukuthi uyingozi kodwa yena uyawubhema kodwa utshela wena ukuthi wena ungawubhema ugwayi ngoba uyabona manje usuze wakubangela icancer ugwayi
uyawubhema kodwa yena ugwayi manje ngifakazela wena kulento ukuthi ochwepheshe laba nevundisi ukakhuluma enye into ephambanayo nento ayenzayo wenza okunye akhuluma okunye uyazi asiphumile kweyomama kodwa la izinto ziyayingenela ngoba phela sithe namadoda so khona enye indoda ngithi umasakhane ncancatha uyi-chief editor lapha endabeni zesixhosa ukuphenduka kwakhe kwaba inkinga wayebulawa yisayensi ekhanda lowo mfana ayimbulala isayensi kufike kukhulunywa indaba ukuthi kunontombazane ovukile kwabafile esibhedlela athi umasakhane hayi yabona ke inkinga abantu abangafundile idla lo muntu ucishe ukuthi wayekwikhoma wayequlekile vele equle bazi nekhoma thina sazi ukuthi ikhoma mubhala ngqi ikhoma yena ukhuluma isayensi ikhoma ikhoma esingayazi manje na ke utheme seboniswa ukuthi ushembe ubani ilapho athi khona ngiyikhetha inkosi yasePhakameni ngisho ukuthi abafowethu laba abafundile singathi mesikhuluma uthe umunye kumina uyahlupha wena sibani ngoba uthi uma ukhulume sakuqhosha cha inkinga mina ngayibona lento wena wayifunde ephepheni mina ngifana nomuntu zikehlala insizwa zakithi mhlambe ekhaya abantu bayazi makuhlatshiwe omakoti befithizela kubile oyibuka umakoti wakhe kusuka umuntu umfowethu nje okubabaze ngisho nezizalwane kodwa wayekuboneni yokho umakoti omubi ngempela ivele suke nje sesihleli angithi sihleli phansi kwesihlahla sidlela ama-cold drink mokudliwa ama-cold drink bakhona abanye abafowethu abangakhola kuyidlela utshwala siyakhona sibona iy'manzi zethu inyakaza egcekeni ivele isho le nsizwa ethi uyanyakaza imanzi yakwethu madoda manje ubabaza ngoba kungenzeka abe muhlo wakho kodwa indlela angena ngayo enhlizweni yakhe ayifani nendlela lo angena ngayo enhlizweni yakhe mubi kuwena ngoba wena umbuka ngamehlo yena ubuka kuze kungena ihlo lesithathu ngakho ke ngiyacela kulabafowethu abafundile nabayifunde ephepheni lento ukuthi thina sikhuluma ngento esiyibonile ingakho mesiyikhuluma musibuza ngesayensi bese siyajama kube ngathi asazi lutho siye sikubuke usucevuza uveza ulwazi bese sithi inkinga ukuthi awuyibonanga into esayibona khona into esayibona sikhuluma ngento esayibona thina wena ukhuluma ngento oyifundile yilento edala ke ubuNazaretha bube nomehluko kunezinye inkolo ingoba into ebhalwe la eBhayibhelini amaNazaretha ayibone yenzeka nangaphezulu kokuseBhayibhelini manje na ke uma wena ufika nalento oyibonile bakufundela iBhayibheli bakufundela incwadi bakuphica ngencwadi bakuphica akhuluma into umuntu into angayibonanga into ayifunda lebhali ayikhulume manje angithi yena uyifake engqondweni wena ingaphakathi enhlizweni uyibonile manje yenzeke kuwena siye siphike ngokuthi noma ungakhuluma uthini kodwa thina ngeke sisasuka la ngoba simbonile ushembe wena lento yakho mase kudabuka incwadi le ofunde kuyona kuphelile ukukholwa thina sayibona ngena ngaphakathi enhlizweni zethu simile ngayo mfundisi ngisabuyela lapha komama bengisakhuluma ngokudla njalo saze sangena la ngithi angidlule kubona ngoba into engihlale ngiyikhuluma mhlamba ngize ngayikhuluma la kumaNazaretha kodwa kwezinye inhlelo ngike ngiyikhuluma leyo kudla esibulala ngayo imindeni yethu ayikhulunywa yimina lento ukuthi yaqala ukho into yakhulunywa ushembe inkosi la ngayakhuluma kakhulu yakhuluma ngoCoca-Cola yakhuluma ngayo yonke into yakhuluma ngecooking oil yes ngingakho ukuthi ayiqali lento ukuthi njoba mina ngiyavuselela inkinga yami ngasuke ngase ngithi ukujula kulento ukuthi hawu ushembe uzothi angangadli uteli ngase ngiyawresearcha nami uteli ukuthi woneni nani yini le ngase ngiyawresearcha lo cold drink lo wathi angaphuza ukuthi unani kuyini leyo nakele kuona ngase ngiyadlula manje ifundiswa zvele zithi hayi phela nina nibweni khohle ukuthi ushembe wayengayile esikoleni yibo emva kababamkhulu lelibandla liphathwe usosayensi
uthisha owayifundisa iscience inkosi lapha. So ngakungitsheleka ukuthi sizothi masikhuluma ngokuthi uShembe wathi ukuthi singakethi bese uthi wena singakhohlwa phela ukuthi wengayile esikoleni lo wamlandela ke wayifunde kangaka emva kwakhe owayifundisa futhi hayi inefundisa iscience uthini ngaye manje inkosi la ngayakhuluma kakhulu uma sipheka utele lo block imthambo usho njalo uMaduma kumina lo sanda khambo wayigana umva ngedladla yebo uthi yathi inkosi uma nidla utelu niyofa senaphathwa amadolo ngoba utela awulungile yasibachazela uthi uMaduma kumina yazi inkosi yake iphatha inkonzo kusuka ngo1 emini kusha u5 ikhuluma ngokudla nje ukuthi lokhu kubila idlana ukuthi uthi ayiphatha inkonzo ayiqede ngale so mhlambe nathi sekuyenzeka ukuthi sasingakabi ke sibi njengamanje isikhathi inkosi la ngayikhuluma ngaso mhlambe manje lenkonzo yokudla sekuyisikhathi sokuthi kukhulunywe ngayo kakhulu ngiye ngizwe kuthiwa inkosi lapha uMahluleli ikhuluma kakhulu ngokudla hayi uyabona ngiye ngibone ezinye insizwa iphatha ubaba madoda lokusukela ahlale 2 hours ekhuluma ngokudla ekhuluma ngento egulisa abantu athi abantu abazazi izinto abayiphunga uNkulunkulu ekhulume ngephakethe ethi imali imise ephaketheni kunje exactly lento ayikhulunywa yila exactly lento yasho baba mkhulu mzwane etshala imsilingi usuke ekhuluma leyo abantu abaningi into ehluphayo Sambuthi sebazi ukuthi makufika esontweni kukhulunywa ngokusukuma kweyishosha akukhulunywa ngempilo kuyabatshazwa ababaza umuntu kodwa ebegula ukukhulunywa ngeimanga kukhulunywa ngomsamo lezi zinto ezithinta ngqo ezidlisa amaphilisi asifuni ukuyikhuluma zona ukuthi ukuze singayidli yathi uShembe singalidli iphilisi manje ukuze singalidliki iphilisi asiboni ukuthi thina sesihlubuke eyintweni uShembe ayisifundise zona ingakho sesidla amaphilisi kangaka manje azizameniki ukuthi sibuyele idini lokuqala sibuyele ensimini yase-Edeni ngoba uNkulunkulu wayesibeke insimini yase-Edeni kodwa ke sakhohliseka ngokungazi ngoba phela sesiphila la emhlabeni manje besingazi ukuthi lempuphu esidlayo i-genetically modified kuneyifundiswa namhlanje azikwazi ukutshela amaNazaretha ukuthi hey akuyona impuphu le ama-GMO ngeke ngizwe kuthwila ngala kwakusho yena uMaduma ethi yazi inkosi engayifuni impuphu le thengwe ezitolo makumhlangano eyokayo ethi sasifika namagogogo thina egcwele umbila la sihambe sengale kahololo nakhe ematiko lapha ngenzathi kwakasibu manje jointeni kwakunendiya lapho kuthiwa uhololo line garage uthi uMaduma sesithwale sikhuphuka shone kahololo kwakunjalo kasigayela uhololo imbila esibuya nayo ekhaya kade siutshalile livike lithi ilanga lo mbila enudlayo uthenge ezitolo awusenayo inhliziyo awuphelele usuhluziwa ngufuni tshala nombila emakhaya nibuye nombila nibuye nugaye la nidle leyo mpuphu isikhathi ke lesi manje sesine abantu ababengayanga esikoleni babeyazi indaba yempilo kanti la yazi ngisanda ukukhuluma nomunye ngithi mina yazi umuntu ukhona la ko Facebook koba ku social media angaze ngibone uNes mina kuthiwa nangu sibani unesululeka abantu ngempilo lapha ku Facebook kukhulu dodi njodwa angaze ngimbone ngithi mina kanti abantu ekuthiwa bahonompilo bawobani bahonompilo lapha mabesebenza awuzungambona nje besiyala nje ngempilo ukuthini ithina size sikhulume ngempilo sichazela abantu ukuthi yini masithi uTeli uyabona khona amafutha ungabuka efani uTeli lo wangithatha uolive oil extra virgin olive oil ngubeka phambi kwakho ngathi uTeli nawo kanti cha extra virgin olive oil lo extra virgin olive oil khona olive oil kukhona amafutha ekuthiwa ama blended seed oil kuxutshiwe akusewona uolive oil ophelele bese kuba khona lokho ekuthiwa icanola ningakudli iManazaretha lokho nidonsela ikhensi seduze mawuvuna amafutha ngempela thenga i-extra virgin olive oil uphekele ubaba wakho ngayo futhi uyithi icumbi
I-extra virgin olive oil ivula imthambo ngoba ngisho uphethwe isifo senhliziyo uma uthatha ispoon se-extra lebhalwe extra virgin angithi manje ululeke omama ukuthi amadoda adliswe ngaphezulu kothando adliswele ukuthi aphile ukuze abe neminyaka eyaphilwa wokhokho bethu ngoba ngisho ngithi lawa avula imthambo ngisho unesifo senhliziyo uma uphuza ispoon se-olive oil ivula imthambo uthola ukuthi umuntu useyakhala manje azaye kwena umfundisi umama ethi baba manje ubaba lapha ekhaya kusathi uzotshela wena umfundisi uthi yenzani ngoba indoda ibulawo wena lapha endlini iblock imthambo isiblockekile ile ipicipici zoshizi oyifakela zona ile nyama oyidlisa inyama iqinile yazi inyama ithatha 3 days ugayeke eswini uyidlisa inyama ekseni emini uthi mayidla azathi kwakushenye indoda iwumNazaretha ifike kumina lapha kaBest ngiyayichazela inkinga yakhe ngithi mina ingakangitsheni ngithi mina wena udla inyama every day uthi ukudla okungenanyama ngikwazi ukudla ngempela uqinisile ngithi mina yazi sekuseduze sinibone noma nidla amasi bese ubeka idrumstick ngaphezulu kwamasi ngoba uthi akudleki ukudla okungenanyama yonke into okufaka iyame nenyama ngithi mina ileyo nto ke inyama ayigayeki emzimbeni ingakho phela abantu baqala bebedla imfino bebephila ngakho into egayekayo isheshe igayeka beke kugayeka ukudla kuphuma emzimbeni ingene okunye kugayeka kuphuma emzimbeni ingene okunye idla amavithi uthi ubaba omkhulu ungaboyidla into engaphezulu kwentende yesandla sakho cabanga bakusho abantu abadala nampo lokhuza la nangilo lomlungu lo uMrs Wells lo bhalele incwadi Shembe the Man and His Work uthi uShembe wayingadli nakudla wayedla kancane lo Dubu ukubhalile lokho uthi wayethi choko kabili hayi siyabonga wangasona isidla kudla namhlanje ke njengoba sidla kangaka i320 akwazi ukubona umuntu ongale 320 ngidla umuntu cha i320 iplate eli320 akwazi ukubona umuntu ongale manje lento esidla futhi okubhlungu ukuthi ayikona ukudla ama-chemicals sidla ama-chemicals ngoba la eplatini lempuphu le inama-chemicals mangayi i-rice starch lesi ama-chemicals le nyama le oyigcwalisa iplate engaka ukuthi awusakwazi ukudla inyama ijoviwe le nyama lezi inkukhu nani namaqanda nenyama yenkomo kujoviwe kufaka ama-growth hormones lezi zinto okubone ngeke ngisho ilento obona ingane ithi no 12 years amabele asegcwele isifuba ngoba ijoviwe lento ayidla nezingane ikhula mawala ngoba lama-growth hormone owadlisa izingane zakho enza izingane ikhule ngokusheshsha njengoba usuke ubona ulamthuthu ujovela ukuthi ukhule ngokusheshsha akuseyona inkukhu manje ethatha 6 months ukuthi ikhule isikhula ngeenyanga ezintathu isiphelele isiyinkukhu mayisinjalo ke lenkukhu leyo idlayo odlisa nezingane zakho uyibulala zonke izinsuku uthi ingane zami ingane nje ayikudla ukudla okungenanyama akuyona inyama lento oyidlisa izingane zakho uyayibulala zivuvukala njengawo lamthuthu ayikhuluphali ziyavuvukala ayikhuluphali ulamthuthu uvuvukela mase uvuvukele kwenzakalani kulamthuthu uhlulo ukuhamba ukubona usindo omzimba uthi 1 2 uthi fofobala uthi 1 2 uthi fofobala uzulungu lamthuthu mawukhule wasuhlala nezinkukhu lezi ekhaya wasucosha lapha ya ngaphandle kodwa mawusadla lento le mesh le uvalele lekhanyiswa ngethoshi uhluleka nawe ukuhamba ngoba umzimba usungaphezulu kweframe le amathambo umzimba ungaphezulu kodwa amathambo ngaphansi awengane ikhula kahle uyayibona ingane ayikwazi ngisho ukugijima idlala nezinye izingane ithi yagijima isikhathele yahefuzela nawe umdala ugcina usufana nolamthuthu usuka la ufike la esangweni uyahefuzela usuka la uyalapha uhlula ukuhamba njengawo lamthuthu ngoba yonke lama-chemical ekujovwe ngayo lezi zilwane asephumele kwena kangakanani ke udla lento nsuku zonke azidleni asitshale okokuqala nje asiqaleni lapho uthabathi igeje ulime uzophila ngakho sidlele ukuphilisa umzimba nyama umoya ingqondo kuphile kuzophila lezi zinto uma udla izinto ezihlambulukile
thabatha igeja ulime uzophila ngakho noma ngathiwa ngihlala la eMjondolo nami la ngihlala khona nginengadi emva kwethu encenyanyana ngikhona la eMjondolo wena mfundisi elakhe igceke lincane ngaphezulu kwelapha kodwa unaso isipinishana sakho isipinishana neklabishana lapha thabatha igeja ulime uphelepele nguye ke ngoba usungigulisa kodwa ngobusiphuna uthithela ngisho nje mina ngiyazi ukuthi elakhe igceke lincane ngaphezulu kwaleli lami la eMjondolo la sihlala khona kangakanani umuntu onendawo akafuna ukulima ufuna ukuloke yothenga amakhemikhali lawa awadlayo awadlisi ngihlale ngisho ngithi izifo eziningi zifike namafridge kade angekho lamafridge kade zingekho lezi zifo izifo manje siyithenga siyivalele emafridgeini bomama yonke igas left emafridgeini ingena kulokudla ubone uyakudla sokugcwele amanzi efridge mama lezi izifo egcwele efridgeini ngoba uzistokile ligcwele litempu kodwa mangathi ngilivule ngizothola ukuthi akho kudla phakathi ligcwele lona kodwa akukho kudla ngoba ugcwalisele imfishi yakho ucheese mhlambe sekukhona nobhekini awusazi manje ngoba bagcwalisa yonke into emafridgeini yazi ngeke ngibona umuntu echuba itrolley igcwele impungu lapha esupermarket ngibuke ithi 2000 nemali ngibuka akukho ukudla lo muntu ukhipha 2000 akukho ukudla khona ama cornflakes khona ama Danone kukhona ama sausage akukho ukudla itrolley kodwa igcwele uthi uyambuka yena lo muntu ukuthi mngakanani ubona umzimba wakhe uvuvukele mngaka khona chocolate azofika ushaye ngephepha uyawudla uyakwithila ingane la uhamba nayo ifake la itrolleyini naye ibhizi inqafuza ucheese uyabona nje ukuthi izidla kudla kodwa ayikho into edliwayo la ukuphila kule trolley kodwa yona igcwele ukufa kodwa mangase nabakhokheli kufanele lento bayibhekisise ngoba ngiyacabanga ibona abahlali abayikhulume ku14 ibona abahlali belethelwa le ndaba zokugula kwamadoda nani baba ukugula lokhu esikufaka ngomlomo size sigule nje sikufaka ngomlomo isimo ke abantu asifani izimo bathi ithi ngihamba idludaka nezimo ke manje nezemsebenzi ziyabheda kunjani kanjani ugcina usudla lokho kukhona bese ke zikwazi ukuthi izifo zisiqoqubele kodwa asingayifaki izifo ngamabomu musa ukuloke indoda yadla mayiqeda iglass e-cold drink ngala ibe akuphuzwa amanzi kade lidle namafutha njalo la kuma walls lamafutha ngesikhathi ufaka into ebandayo ayabambelela kuyavaleka manje la emathunjini kunqumele kunokuthi ufake into eshisayo ezoncibilikisa amafutha lamafutha ngeke ngichazela abantu ukuthi noma uvuke ekseni uza iglass noma inkomishi yamanzi afudumele ngoba ifika ivula imthambo ngaphakathi umuntu aphila sesikhuluma ke sesingene ngoba sikomama kakhulukazi labo yikho sisekitchen kakhulukazi labo makoti abancane ngoba ibona abathanda lezi icofi ibona abathanda lezi icofi zingenile kodwa nifundile futhi ninafana ngani yazi kangcono le ndaba mhlambe ngingathi mina kunokuthi ikhulunywe yimina noma nami ngiyithatha kushembe sengiyayidlulisa manje akihlaziyo ke manje abafundile nifundile akanenze research ngoba nifundile nini awu research ukuthi ububi bwateli uyazi inyama le ngikhuluma ngayo ngithi inyama ibanga idiabetes odokotela baze bangantshela lento uma uya kwi website ye World Health Organization kubhaliwe ukuthi inyama is carcinogenic kuchaza ukuthini ukuthi inyama i-carcinogenic kuchaza ukuthi ikubeka angasho ukuthi ikubeka emathumeni kuchaza ukuthi inyama ibanga icancer ukuthi uhamba kwi website sengisho sengikhuluma nalabo abafundile ke manje ngoba thina siyakhuluma nje hamba kwi website ye World Health Organization WHO izokutshela bese ubheka nje umithi lapho inyama ukuthi inyama bathi ibanga icancer njengoba ke nidla nina zonke insuku uzuthi wena angikwazi ukudla ongenanyama bese uphathwa icancer bese uthi angayazi icancer iqhamukapi cha sekuchazela ke namhlanje ukuthi indaba ikula ekutheni wena uthi awukwazi ukudla ongenanyama uzoba necancer indoda izoba necancer yonke inhlobo yecancer izovela lapha kulento ngoba ifa ine acid ukudla okune acid kugcina kukubeka emathubeni ukuthi ube necancer so izinto lezi ekufanele sizikhulume bakwethu sineyifundiswa ebandleni odokotela
ama nutritionist yini sekukhona likhulu kakhulu faka ngase kunama department nanti office ezempilo nampa bakhuluma ngani noma sekuphunyiweke nje esontweni kube khona nje abantu abazoku-advise nje ngempilo sekuphunyiwe nje esontweni ake ekhonto engiyihalelayo esingayenzanga lamasonto amabili sasifuna ukukhuluma ngoJuly kumqoka kaJuly ake sidlule nje lapha ubabilanga noBhombela uBhombela wenziwa njani ngoJuly yabhabhadiswa hayi singakhohlwa 6 July 1906 yeah ubaba mkhulu loyo ilanga liyazalwa ngoJuly 1904 yeah yes ngithi 27 July yeah 1904 omunye uzalwa esimeni samanzi omunye uzalwa ngokwenyama same time ezala ngokwenyama ngelanga ngazala ngokwenyama uyathathwa uyofakwa emanzini semqoka uJuly hayi silinyazwe lezi lamasonto amabili asikulimazile asayiqoqa kodwa bengafundi siphume singabatshelani busemqoka uJuly ngoba uJuly kubhabhathisa uBhombela uJuly kuzalwa inkosi la ngo-1904 iphindi yabhabhadi ngosuku ezalwa ngayo iyathathwa same day kuyoshawa amanzi omile ayabhotshozwa ngetshe kushawa iqhwa ubhabhadiswa lapho indaba ebalekile le mfuthi sicishe sayikhona bengithi nje asingabe sakukhohlwa lokho ngoba ngiyabona isikhathi sesihambile othi ngelapha ku-Facebook njabulo thisha wendidane bloswe ku-Facebook wethu Nanda FM uthi amen emsakazi ngifisa uma weyingane zami unomsazwane ngifisela uma weyingane zami unomsazwane imini isabatha elihle enhle kanye nomndeni wakithi ngingakhohlwa usupervisor wami kwaG-Force unathi Ngcobo amen hawu Blose hawo siyababongela nalabo bafisela isabatha elihle hawu ngisho emsebenzini awubakhohlwa hawu babiza bonke nomndeni hawu noma weyingane hawo siyababongela inkosi zibe nabo Nonhle Ncube amen baba ngicela ukuvutha amaNazaretha Sinamuva Temple ngiyabonga hawu siyawabongela inkosi ngiyaqala usho Sinamuva yakithi le elokuzeni kamfundisi uDeni Ngcobo endwede siyababongela baba imdletshe ngicela ukuvusa bonke abazalwane benkosi yami uNyazi Bezulu ngingakhohlwa uma wami ongizalayo from baba imdletshe eMtuba hawu mdletshe siyababongela nabo bese ngiyaphinda sengifuna ukuthi siye ku ku WhatsApp bengithe ngizogcina ngawo Mzwandile Loyinaziri Ntshebe amen baba Samuthi lomfundisi uMhlongo nginilalele ngiseMaritzburg yaze yajula indaba yokudla kuningi okusibulalayo inkosi nibusise amen Ntshele siyabonga Xolani Sangweni ngiyayizwa mfoka Sambuthi ngoba namanzi esiwaphuzayo aphuma ezimpompini esefaka ama-chemical nje bawahlanza kunjalo Sangweni siyabonga uhlelo lukhona namhlanje kusho Sangweni Sangweni ngithi wena Sangweni lo owawudidwa indaba yamakati ngiyacabanga ke namhlanje indaba yamakati uphinde wayicacisa umfundisi ngoba ngasho ngathi cha naye bamba phakathi anibanga nisezwe kahle ukuthi kwakusukelaphi umfundisi wavele wayicacisa babuhlongwane eNewland East uthi Hosea 4 verse 6 abantu bambabhujiswa ngenxa yokuswela ulwazi usho njalo uvele wathi ngiyamona nhlalisa uhlonganyela Hosea 4 verse 6 abantu bami yileyo ncwadi ababhujiswa ngenxa yokuswela ulwazi sijombe la nangu la uzwane siphephelo lona amen imfoka Sambuthi ngithamele Fryhead umfundisi wenkosi uma engabambisana noRev Mpanza bangathuthuka lobuNazaretha amen sidlule la hayi lezi ayihlangane nathi kune voice note la awuthi sibone ukuthi voice note izodlala yini isikhathi sesinje asizame kodwa ukumpintsha sibone ukuthi le voice note izokwazi yini ukuthi
idlale elihle ala ukhipha uzathemba Mkhwanazi uBibi Mthembu ufisela isabatha elihle ufisela ubaba Mdletshe eMntuba ana uyena uMdletshe siyabonga Mdletshe siyabonga kakhulu mfundisi siyahamba manje isikhathi asavumi isikhathi sethu asavumi asavumi isikhathi sethu siphuma ngayo imbongi namhlanje khona okunye mfundisi ngicela nje basisiza abantu intombi uLena Mtunga uRosina Shemba Esther Zungu lapha ke Esther Zungu ngicela uMafuthi efolweni esikhule naye abangisize bamthole okay inamba mfundisi inamba 060621311515 umfundisi umhlongo uThabo kaSambothi lo 0760543833 0760543833 sekuyisona ke isikhathi ke hayi sesithi isikhathi cha asisavumi kodwa siyabonga omdala weinsuku osigcinile wasipha leli thuba ukuthi namhlanje sikwazi ukuthi sibe khona emoyeni la kusishelele khona hayi kungangene eindlebeni zabantu kungene lokho uNkulunkulu abekona befisa ukudlulisa kubantu bakhe nangesabathe ezayo umdala weinsuku mayivukile sophinde sihlangane isabathe lihle kunina nonke amen